Yebo, nayi le ndoda izama nokuthi i-trade. Wabona ithengile i-Dogecoin, nayi ne-Graph. Yebo, Ithenga baphile ne-Graph, abantu, baphile izama sebephila. uku-trade. Hhayi sengikhiphile u-M2 Plus Day waka-Check Save. Ibuyele khona ka-Check Save le ndoda. Mhla 27-ke namhlanje 27 July. 27 July wabona izinto ey'thengile iphuma ka-Check Save le ndoda. Ithenge ilona iphaphu leli bandla. Shibhashibhile bandla ngithole ka-Check Save 9 elona beef onion bandla. Isobho esathola ne-Norox. Mhla 27 July. Ngothi-ke sidile ney'liphu. Sithenge ngalo ikhadi layo le ndoda bandla. Nawu Check Save bandla. Ithole nali iphaphu. Amaphaphu nalo maphezulu awo 16.99. Leli phaphu leli. Nale nyama. 16.99. Adlula yathi kwabe Norox. U6 chili beef. Ibe ubani yona? R8.79. 9 Norox bandla. Bese kuzoba yisobho leli Norox soap beef and yona le beef and onion ilona leta sobho beef and onion. Bese kuzoba no R5.99. Kwase kuzoba uplastic bandla plastic nawo wona lo plastic. Lezinto zibe ubani R32.97. Khokhe ngalo ikhadi bandla zama ukuyisave imali yayo le ndoda ingaphelele imali esikhaleni esithile nge-date. Nayo Check Save ese-18 days la kwakuyilona khona kwakuyigamabulala kwaba uBuild-It ngenxa yama-riots kwasuka uBuild-It waswaba ngala eSpa la kuno-Spa khona ngaphesheya nje across nakho i-date ayikho bekuyi-1 yabona besekuseni 7:34 kusho 26 minutes to 8 sekuseni impela sidile nge-date i-date night date 7:34 26 minutes to 8 mhla ka-27 July 2025. Nayi le ndoda abanje yapatanisa ibisikhohliwe-ke lana ukhipha u-R5 ngobani befuna ne-raise bandla khona izokwazi nje bayayishintsha kulontunja yabuyela sithi uyofuna u-cashback ngoba isikhohliwe kwaphoqa ukuthi ufuna luthenga uvele uthole u-cashback. Ngasingathengani ngathenga ibhokisi lamentshisi ngathenga nali ibhokisi lamentshisi baxola abantu ngathenga nali where's the cashback 5 mentshisi bangabhala u-75 cent awushibhile-ke khona 75 down match. Ngathi ngakhipha lo cashback u-R5 bandla ngoba bengifuna i-razor. Okay khona ka-Check Save sidile nge-date lapho bese ku-7:38 kanti ku-7:34 lapha yabona besikhohliwe besiphuma le ndoda kucabanga ukuthi ayibo ngibuyele ngithole cashback ngokuse-27 July 7:38. Hayi baphileke abantu baphile. Le ndoda-ke iyabona namhlanje ukuthi hayi ithe mayivuka ekuseni yezwa ukuthi hayi ngeke ipharishi sidle kakhulu izolo nje bidila neparishi nje idle ekuseni alidla nasemini ngoba isakhipha lo yasisa babeyifake wona. Hayi iyajikela isisuke nini beku-26 izolo uLesihlanu uLesihlanu ebusuku esajika isisu isihluku sajika isihluku ngoba phela besaphuma lo yasisa ajika isihluku eyahuda futhi ngoLesihlanu ngoLesihlanu-ke futhi yaya mhla ka-25 yaya bandla yaya futhi endlini encane mhla ka-25 ukuthi siye ka-6 kule nyanga yaya ngoLesihlanu yajikela isisu. Hayi ubandla yayikhulula hayi ya-right futhi masicedile. Hhayi izolo-ke nje ibikhathele ingenawo namandla ukuthi nje hey ingalokhu ishutha yabona nje ilokhu iy'philela ngalo ipharishi izolo ithe iphushe ngalo ipharishi ikhipha lo sisi wabo. Mayivuka-ke namhlanje le ndoda iyezwa ukuthi hayi ngeke ayikhona alihaleli kwalolo pharishi ufuna okusanyamana nje. Ayibonile-ke le ndoda ukuthi hhayi iyiyeke inyawo ithole yona le ndoda icabanga ney'nyawo ukuthi izothola iy'nyawo lezi zenkukhu. Ngathi hhayi ngoba vele nayi nalo ishibhile 17 rand ko-17 rand 16.99 ayithenge lona iphaphu leli izophusha ngalo ngobani isazolowa sisalinde lamavochayo phela izothola isitambu funa ithole isitambu nje leli isonto funa ithole isitambu kuthi kuphuma lamavochayo bese ithola olona le top notch. Yebo ne-top notch hhayi izophusha nje ngoba isonto namhlanje sazobekezela mhlawumbe edrobheni ngabo ngoba wona izophuma ngoLesihlanu namavocha mayimo. So iyoya mhlawumbe ngabo uLesine noma uLesithathu noma uLesine sibuyise kahle amandla kodwa ayike idle lana angithi khona phela namaqanda ayo bandla iyakwazi ukuthi
ibuye ipheke uphuthu yenze lamaqanda. Iyakhona la yapheka nini ngoLwesine uphuthu noma ngoLwesihlanu ngisazi ngathi ngoba uLwesine la isedrobheni khona. Yalipheka ngoLwesihlanu uphuthu neloyi. La yashintshelwa khona-ke isisu, kuphuma lo sisu uphuthu namaqanda manje yabhola amaqanda yadla nophuthu. Hhayi-ke so namhlanje izoke iphushe ngalokhu isizochaphisa kona lelona manje ngoba ethi ayifuna iParish izovuke ngalo kahle kusasa. Izoke ixapise lana bese-ke iyalontunja. Isazozama-ke ukuthi nje kuleli sonto ithole lesa sitambu bese ithola nesethi yetiye, funa ithole isethi yetiye futhi. Kodwa nje sekhona bandla lashukela nelona naleya mpuphu isekhona sacishile. Hhayi ibonile ukuthi hhayi ingayigqilazi kakhulu emalini, ayibekezele njena izothola kahle isitambu sayo nelo ngoba impuphu iseningi. Hhayi baphileke abantu, izamile ukuthenga kanje le ndoda isiye ka-6 kule nyanga njengoba kuJulayi. So-ke sibone uJulayi uyophileka ngamhla 27 namhlanje. Hhayi mhlawumpe iyophela iye ko-7 kanti mhlawumpe iyophela iye ka-7. Ngibone ngoba isizophela vele inyanga. Hhayi kodwa vele isazoqala isazoda. Hhayi mhlawumpe izoya ka-7 noma ka-8. Sobona-ke ukuthi le ndoda iyophela uJulayi iye kangaki. Hhayi baphile abantu isancenga kanjena-ke. Soke sibone uma kuphela inyanga izobeka kanjani. Hhayi baphile abantu. 27 July 2025 yisonto namhlanje Sunday. Baphile abantu. 7 kusewona 27 July. Wabona-ke silibekile le iphapha, bona liyaqapha. Hawu umshubo. Hawu iyadla le ndoda. Izodlika kamnandi. Yabona umshubo. Hhayi-ke soke sibone. Yebo, kusewona bandla, kusewona 27 July. Sike siyibone le ndoda ukuthi bayakheni. Ubona, sibona. Hayi bandla ngathi uyaphuma lo sisi wabo. Ibifuna i-razor-ke i-razor njengoba ikhiphe lo cashback, ngifuna i-razor ukuthi ikushefa le ntshebe yayo. Ukuthi ukuyishefela nje kamnandi. Ya le ndoda-ke nje isizolontunja, isizodila ngokuthi ishefe manje. Isiyocasha ngayo intshebe. Yabona la isiba nkulu khona, ngeke bangazi. Kuyila ngoba sengishubeka khona ngemoto-ke la isinkulu khona. Bayitshela ukuthi ngoba abantu abaningi abangazi bayangilontunja. Mase kunentshebe bathi vele bathi omunye, mase kuloya funa ngihlezi ngishefa. Mase ngishubeka ngemoto-ke dede le ntshebe ethi vele phela lapho iyobe isisaso 2 weeks ibe nkulu. Yabona nje ngenyanga iyobe isinkulu. Ngoba ngiyakwazi ukuthi mina ngihlala endlini isikhathi eside. Ngohlala nje endlini ibe nkulu bese ngingena emotweni. Ya yona intshebe-ke sengizobacisha ngathi sengohlezi ngishefa manje. Funa ngihlezi bengifuna njengoba ngikhipha u-cashback bengifuna i-razor ukuthi ngishefe. Kodwa hayi mhlawumbe sengizoshefa kusasa. Ngoba ababazi umuntu uma umazi ngisha kanjani ngisha ngafaka lezi fonyo ezifakwayo. Yabona afaka nesigqoko ungakwazi ukumbona. Kodwa nje manje abanye yini mase ulo athi hayi omunye akufanise athi hayi omunye hayi ngathi akuyena lo. Yabo kusho ukuthi umuntu ongakwazi abazamani ukuhlanganisa impi. Wabona baxabanisa nje labo bantu. So that is why ngithi hayi sengizozama ukuthi ngiyishefele sengiyocasha ngayo intshebe. Yebo hayi baphile abantu. Ngizoshefa kusasa. Hayi angeke ngiphumule nje namhlanje kuyisonto. Baphile abantu singilindele ama-survey yami kusasa ngiwaphusha bese ngifaka imali ngathi ngizoyifaka futhi nasebhenki. Ngikwazi ukuthi hayi izinto zami izolunga kule sonto. Soke sibona ngathi nase-Idindeli Mall uma ngiyolanda lona afuna ngiphathe esikhaftini khona ngingabezwa kahle. Yabona nje Idindeli ngobani o-20 lapho nje ngo-20 bani u-14 kanje bengike ngihambe nje nobhuti lengane ezingithandayo ngase khona ngala ngihlala ngakhona. Hayi zakomakhelwane kodwa azange ngihlala khona nje zingikhonzile. Yabona siye e-mall ngiyithengele leli khekhe elikhulu kuseno Pick n Pay, senga Pick n Pay khekhe elikhulu. Yabona bengekho esithi masiphuma khekhe elikhulu leli ngathi lama birthday. Yabona lawa akhona Pick n Pay lawo ubani ngaloyo khathi angawu-30 something lo khekhe mangikhumbule ya. Senga nezinye izinto ezincane ingane masiphuma kho umuntu ocelayo. So nje manje sengiyabuka sokunabanye nje engathi bafikela ukucela. Yabona ngingasekhaya phela kule mall akekho nje engimsabayo. So kufanele ngenze njani njengoba ngisho ukuthi kufanele ngiye edrobheni ngifuna ukuthi mase ngiya khona ngaluma imowe lona ngiye ngiphethe iskaftini. Funa ngiphathe iskaftini ngoba ngisezwe kahle ngiyabona ngithi mangithi ngiyalontunja ngizwa sekukhona abathini hayi cela usipho ukudla besho nje ngikude mina ngathi noma bakhuluma nobani cha
sengichaza ukuthi lokho mina siphathe lokho sikhaftini uma besho mina nje abakhohlweke nje uma ukuthi mhlampe bazama ukukhuluma nami ngaleyo ndlela, wabona. Okay, hayi baphileke abantu. So abantu abameme ubusuku nemini, ngeke mina ngimlalele umuntu ozomemeza kanje engakhulumi nami. Kuyazwakala umuntu ongakumisa akhulume nawe straight direct, umtshele futhi hayi lalela, hamba uyosebenza. Angithi ngibatshela lokho mina, hamba ufuna umsebenzi, ungaphana nawe ukudla, wabona. Ya kunjalo ufuna ngibaphathe esikhaftini la idindela imoli kule mall yangasekhaya, ngiyolanda lezi zinto njengoba ngibuka ngingene koStiyeza, yabona, ngingene ko-KFC ngithathe le drink yami, ngibeke le drink yami lana bese ngivula isikhaftini. Ileyo nto engifuna ukuyenza khona. Hayi baphileke abantu, angazi lento engakhiwe yona, kodwa-ke engathi ngiyabuyela esimeni njengoba ngidlele lona. Hhayi siphumile lesi swabo, asiphumile lesi swabo, ngiyabuyela esimeni. Hhayi ngizoshefa kahle kusasa, abantu bazongibona kahle kusasa ngishefile ukuthi ngimuhle. Hhayi baphile abantu, phile sebephila.